Hayi ngeke yabona-ke uhamba nanesitifiketi sokugraduate ngisho nase-toilet. Akunjalo kube sifundisa baba. Hawu phela ngafunda mina. Kanti nathi nifunde noma nithenga o-up. Hawu. Hayi kodwa ngeke. Hawu. Nana ngise-toilet futhi uzolokhu utatana nesitifiketi nje. Kunjalo nje. Ugraduate. Yabona futhi mase ngohlamba izandla ngizohlamba bekela eceleni. Ngigraduate. Ngaqoka ijazi. Hawu naku sengikhohle. Sengikhohle yazi phela lapha kaDlamini uthe usacela umuntu ofuna ozombela umgodi we-toilet. Mhlawumbe uzobamba umsebenzi omncane. Ubani yena? Mina? Yimi umgodi. Igraduate lonke. Uzothola 500 ukhohlwa. Mina? Ukhohlwa. Uyangibona kahle mina. Weba kwethu anemali phela manje. Uyangibona kahle mina. Ngaqoka ijazi mina. Ngqoke ijazi mina. Yazi uyabona la? Uyabona la? Lokhu kusho ukuthi ngisifundiswa, ngigraduate. Ngafunda. Hey, imali le mali izokusiza ukuthi uthi ukuyenza ukuthi ukwazi ukukusiza. Hayi uyadlala. Umsebenzi hayi uyadlala ngafunda mina. Hey ngagogoda. Ngagogoda uNkulunkulu wami. Uyadlala. Yazi le mali lena u500 uzokusiza ukuthi mhlawumbe uyothi mhlawumbe uthuthu kancane kancane lo 500 mokuthi angutholanga ngesitupu sami. Nasi. Ngahlala 4 full years kulesi certificate lesi ukuthi sengihamba ngombumkoti awukhohlwa. Uzobamba imali encane nje. Awukhohlwa. Imali encane. Esa matric nginaso sesinye. Yabo nje ukhona konke. Ukhona konke ukuthi ngihamba ngombumkoti. Nasi. Imali encane kona hawe Jesu kodwa usungazi unqabe ikwenza into encane kanjena uthi ugraduation akusho ukuthi sengikhulumile Nkosi yami sengikhulumile angeke ngikwazi ukwenza lokho. Sanibona bafethu. Sure. Njani? Sophe. Sazocela esiphusa ude ekhaya ngithunywe umama phela. Usawude. Yazi njalo izo zonke indleko lezi esizobhekana nazo. Njengoba unqaba ukusebenza. Yizo zonke inkinga lezi esizobhekana nazo ekhamba nami nesikhathi. Thatha into encane nje umsebenzi into encane lento le uzoyenza lo lento ufuna umsebenzi ngangithunywe umalume la anke ubethe angizocela CV yakho ufaka lapha akashophatha vele namathuba omsebenzi mana ungasaqeda nje noqeda nje zaphinda mina ngiyosebenza security ashophatha hayi lutho phela lutho umsebenzi nje na lutho ukuba isecurity ke ugada ukuma nje security usunqane ukuma ngeke ngibe security ngineziqu ngeke hamba futhi sabosoda sinawo lutho unenkani ke unje lutho phela selokhu wa graduate unjena nje unqaba yonke umthuba lomsebenzi lutho phela hawu kodwa Jesu lutho hayi mina ngisazi amathuba naka ayavela ufuna ukuba udokotela bakubizana amanye ngambizi Mama